Happy. Happy. Hey, South Africa sila. Kube nje akube mnandi. Awumqukule mfethu umqule ogcina bazothi u-AI yini, u-AI yini. Qule ogcina mfethu. Bazokhala. Uwazi lokhala. Okay, ngizobheyalela. Hayi, engabhekile. Plus kumnandi ukuqukula guys. Kumnandi. Hayibo, mfethu. Hey Thuli mina ngakunelisa phansi la ngaphezulu Hey, samkhulula mfethu. Abathintana nawe wena. Kodwa bayisiya. Ngisemthethweni manje. Ngiyapheka mina. Ngiyabona. Sokubizana novumani wakho manje. Uyakayoza ya. Hey, South Africa sila beach yabona ngilindile la ngifuna nibone ukuthi baphila kanjani usinqumo nomuntu wakhe kuyinto ethi laba khona kumele kubonakala ukuthi zithini kwenzakalani kahle kahle yabona kunjalo nje angazi ukuthi ngicela ngathi ibona la kade ngilongeje imoto ngithi iyona nami nje ngikhathalele yabona angikho ready awu madoda zafika izinkulu madoda yabona kumnandi kuyathandwana kanjalo yabona leyo hey come on Akabyami. alright ngawe hey yini ngathi yaba manje imoto ngithi Uyangazi nje ukuthi ngighost. Yoba ngangishilo. Thina ngilande bese ngikwenayo. Yabo kuze naye yabo. Sebula ngapha ngiphethe la ngaphakathi. So nje ngifanele hayi okay so. Bona. right Ngiyaphila kanjani futhi? right Yebo. ngazi ngaba nomoya Hayi manje umbona. so insizwa ziyakhuluma mfethu sithi Hayi ngiyona. Bese hayi ngiyona. Yabo nje ubona nje. Sengiqalile ngempela ukudoda ngimmeleke manje ngiyamsebenzisa ngendlela okuyiyona yabo. Sakuncane lokho yabo. Khona okuke nje ukuthi ufike ekhaya ufike ubone nje. Khona methos lapha u3 Yeah. Ijabo ngikhobudoda le. Khona methos lapha ya u3 yakhona ilena ngicabanga ukulandenge manje yabo. Nabe ngicabanga ukuthengela iguruguru ngikuqashe. hey South Africa uflexa kabi lo muntu Njengoba ngisho ukuthi na ngicabanga ukuthengela iguruguru mfethu yabo. Ngikuqashe mfethu yabo. Sebenze kumina ushayela iguruguru. Ubuthi lapha wami iguruguru mfethu yabo. uthini ngangiqasha Yo ngeke mina ngifune umuntu manje lapha egcekeni si right sisodwa. Cha phela uzobe iboil lethu lo yabo. ima manje laba ngikuzwa ukuthi uthenga imoto bafeza ezinye zunga Zo3 okamanye zo3 4 ngale le phela ngebantu seyizinya phela le angithi endlovukazi ya mhlawumbe bethi ngawucacisela umbukeli lezi imoto ufuna yenzani ufuna mhlawumbe sihlobise lapha ekhaya noma mhlawumbe khona ophezulu komqondo manje ya khona umqondo siphezulu kwawo futhi bazo le moto lezi yabo le business siphezulu
sizokwazi nje sifuna ukuresearch yabo ngoba ngisho ukuthi nje nawe yabo wena neliguruguru leli ngifuna ukuthi ulithathe ngoba uthanda ikhishi yabo ufuna ukumvulela ikhishi abe nekhishi hayi mina ngafunela omunye umuntu umsebenzi lapha kukhona ababukayo abazofuna lo msebenzi cha ngithanda wena ngithanda wena Ngithona namakhamera uzana namakhamera. Kodwa namakhamera. Seduze kwethu. bese ngathi khwayela mina namhlanje manje ukuphethe kanjani nje so far utshela umbukeli ekubukele bebukela hamba kanjani Usinqumo ngiphethe kahle ngeke ngasho. Mm. It's a pity that uzongishiya futhi njoba sila besiphuma emakhaya. So siseThekwini manje ufuna ukungishayisa ngomoya kancane. ngathi ukubona ulwandle kancane Siyobona I think late today kuzomela athathe iflight aphinde eGoli but ngeke athathe isikhathi eside ngiyazi uzobuya. manje mhlawumbe ukulandisa umbukeli mhlawumbe omunye uzoyibuza ukuthi mhlawumbe yimoto kuphela obafothe ukuthi uzandise mhlawumbe ngabe akukho okunye mhlawumbe akukhona okunye yabo ibusiness yoba ngisho ukuthi uthe ikhisho ku ikhishi safuna ukushaya ikhishi sibone ikhishi ukuthi uma uzofika noma uzoqasha abasebenzi nakhona noma nawe uzoba khona sometimes Ngifisa ukuba khona nami because nami vele ngiyakuthanda ukupheka. Ngifisa ukuba khona makuphekwa. Kahle kahle ngifisa ukuba khona nje kuko konke kitchen. Angithandi ukuba umuntu ohleli njenga before like ubaba bengumuntu ohlele ekhaya bengi-housewife naye bengafuni ngimsebenze. Manje nami ngiyafisa Nkosi yami ukuthi mangivuka kube khona engikwenzayo. bafo ungathini kubabukeli la khona ababukeli abake bangifonele bathi bafuna inamba kamama bafuna ukuyenzana namba kamama bazoyenza namba kamama baphela kwami lo muntu yabo iyadina ke lodwa le ukuthi nawe uyenzathina abantu abakukhuphelayo kubayithathele kube bethathele phela wewe ngithatha inamba ngithi hayi ngikhulume nalo baba hayi ngikhulume noSisi cha bese abantu ongabaniki namba lento lento personal kabi le into zenza kahle lo muzi wethu futhi wena ongafunda umuzi ufuna wanakale lo muzi sokhaya kanjani ngathi ufuna ukungiqasha uvula amathuba emsebenzi kodwa ngithi mina hayi ngizothatha omunye umuntu sengiqala ukungabaza ukuqasheni kwami manje Mina engikufisayo ukuthi baby ngiyacela ukuhamba nawe siye eGoli ngihambe nawe ungangishiyi. cha wona fanele usale phela ukuthi ulungiselela ama-arrangement ekhishi sibone ikhishi ukuthi liyavuma noma livumi yini yabo lihambe luvumani Alright. ayibo yazi namhlanje ngicishe ngathi hayi bafethu ningibize ngiyi-off kahle kahle uyabona Ayikho inkinga mina okucele ubaba ukuthi akucele ukuthi uze namhlanje sokukhokhela mhlawumbe imali nje hayi singayibani mhlawumbe imali yenza ngosuku uzoshuta Singayibani. khona nempilo sesiyiphila manje ayisafani na before mina bengena umuntu othanda ukuhamba engithanda ukuhlala ngisendlini angenze ngakutshela nje ukuthi bengithanda inkukhu zami ujabule kube nje kube mnandi babukeli mhlawumbe khona indoda ekade ikufuna bengeke ikwazi ukuqukula vele ke mina ngiyena umuntu ongaqukula ka noma ubani ngeke wathatha amabandla bangaka ngiyapheka uyangifida lo muntu ngitshelile ngathi ngiyapheka uyangifida lo mhlawumbe muntu khona umuntu ongathi ufuna ukumqasha mhlawumbe ufuna umnikeza imali eningi yabo kunale mhlawumbe nizobe niyenza lapho ungathini umuntu okanjani qala lo uqasha luthi umuntu onenkampani thizeni no right thina si-right sinje awubhiliveli ukuthi unkosikazi wakhe ngahamba yosebenza no ngiyakwazi ukusebenza usebenza kanjani imali enayo kanti nami ufuna ngithanda uyofuna imali enayo lokho engizokwenza lapha ngifisa kube into ekuyiyona engiyenzayo lapha ngizobe ngingaphethwe umuntu ngizobe ngenza into engiyifunayo ngesikhathi engisifunayo kwesinye isikhathi ukuya emsebenzini usibona isidingo sokuthi asikho isidingo namhlanje sokuya emsebenzini kodwa u-end up usemsebenzini ngoba umlungu kufuna khona yebo nawe nje mfethu uma uzizwa ukuthi mhlawumbe ulambile ombhorekeni welcome ufike ushaye round uyangithemba baba hayi wona ayona i-threat awulona iqhaphile kambinda nami ngiyakuthemba kakhulu Nkosi yami akwazi ukumthemba akwazi ukumthemba futhi fanele angafiki ngingekho fanele afike ngikhona vele phela ngeke azafika manje usho kanjani pho ukuthi uyamthemba usho kanjani pho ukuthi uyamthemba ayibo ngiyamthemba ubhuti Vuma umthemba uthini awufani nabanye abantu engeke ngize ngibasho okona lokho nje iba akakaze akukhalele mhlawumbe ukuthi hey
since bambone kumabona kude mhlambe manje phela nami mfethu ngangivele ngishaya ngawo hamba kanjani ngoba bomncane zonke lezo zinto akasezi cikekile nje thina akasezi njengoba sasishilo ukuthi vela akayena umuntu ozayo endlini like ubeqala ukuza manje ngoba ethi ufuna mina so akasezi ke kusho sesimxoshile ke vela ngendlela esenzeke umngane wakho kuhamba kanjani ngaye baba lo muntu khohlelo indaba yakhe nje wabaleka akasihlangana akasafiki ke kathi ngiyamzama ukumfonela pha njengoPrams umuntu esayinto mnganami wishini lami wena ngesixabaniswa umuntu esifazane uzamphathele iPhone wena ukwadla ngemoto iPhone nemoto yabo wena kuwena kungathini hayi iyakufaka mfana plus futhi ngithanda Nkosi yami usinqumo uyangazi like uyangazi ngiyamazi umuntu omusha engizomqala phansi mhlawumbe manje ngaba ngiqukula ngisho ukuqukula umngane wakhe ngibona nomzimba omncane mhlawumbe ezokuthi umuntu uyaqukula vela akhohle siwe ntambama buyise awusho bafo kuko konke lokho mhlawumbe uzizwe unjani nje after nje senivumelene lapha endlini kufike kanjani tension uthambe sekunjani noma le into zasekamereni leso siyakhala okay yazi ngibona ngoba uthe uzoshaya umoya bafa ngazi mhlawumbe kunalo ulwandle likhulu mhlawumbe singashaya iwalk ayikho inkinga vele besele kona mfethu uzoshaya ngizokhipha intuthu namangicanga ukuthi ngiye kunyamalala abantu babuke nina laphana kushuthwe nini shaya iwalk akasambe nawe mfethu abantu babona ungathi siyakuvalela yabo manje liqoneni pheli afana uqona iskidi mfethu upholile mfethu yazi yabo uma kuyenzeka mhlawumbe ngikhulile ngisanda ngevest manje yabo manje umzimba ukudla kwakho kakhona angithandi avezi yabo cameraman singake sithi ukuhamba sishaya iwalk la bafuna ukushaya iwalk hey madoda umndeni Thuli mina ngakunelisa phansi la ngaphezulu samkhulula abathinta nawe kodwa ngisemthethweni manje noma isikhathini abantu babejabula abanye mayiphamisene sihlobene like ayikho into embe esiyenzayo I don't think ikho into embe esiyenzayo hayi abantu babe mhlawumbe abanye babejabula ekuphamisela isiketi especially insizwa ngangicikekile nami ukuphamisa kwami ingubo shuthi ngangicikekile kahle nami ngicabange sekumuva ukuthi yenzani manje yabo uyahala lenje nawe ngiyakubona ukuthi uyahala yini la kulokukhumbula hayi no mina bafo yazi bafo mina kube kuthiwa ngiyahala ngangizovele nganixhumanisi for the first day cha phela ngoba wena wawungasazi isitori ungazi ukuthi kwenzakalani ikona wasixhumanisa ngoba ukuba wawazi onke uvuma ukusixhumanisa yabo ngiyakuzona namhlanje ngiyangixoya namhlanje kodwa phela mina imina kahle engayi-understand lento ukuthi kahle iyaphi nalokumbiza ngobhudvuma lokumteketesa yabona nje angimteketisi phela okay it's fine kwakungekho mnandi before manje sekumnandi manje yes manje sekumnandi kakhulu futhi manje khulu abanye abantu bathi usebenzisa umuthi bafo ngoba nijabule kanje ya umuthi injabulo mfethu wona umuthi okay futhi kushuthi ngiyawuthanda nami lo muthi ngijabule kanje injabulo mfethu mhlawumbe ngakutshela amadoda ukuthi wenza ngani ukuze ujabulise umuntu wesifazane khona amajita noma amadoda khona amadoda amadala azingane mhlawumbe abahlukumeza abantu besifazane ungawacobelele nje ukuthi yini yenza umuntu wesifazane ethokoza ukumphatha kahle mfethu umhloniphe yabo nje naphansi kwabantu nje yabo ungasabi ngibonile mina angishongo lutho mina niyazi angishongo lutho angenzanga lutho niyibonele cha wona uyahala wamenza kangaka phela ngiyenzela ukuthi banothise yabo bangathi base isiko live bathi hayi ngeke mina ngicaze nikafolane ngabuze yayibona so sebakhombisa bathi nomakhelwane omakhelwane baqale bangayizwa kahle lento sabahlalisa phansi especially laba abantu besifazane ngahlala nabo phansi ngabatshela ukuthi phela ekugcineni
kuya ngendlela into isukila ngaphakathi. Ngiyabona wonke umuntu wesilisa amedlula ngala ngemuva uyabuka. Yes. I-magnet. Into la ngaphakathi. And nami ngithe mangithula ngibheka ngabona ukuthi okay it's fine kulabantu abangilethe la kuwena. Uyedwa umuntu engimaziyo. Because umngani wakhe angimazi umngani wakhe. Yes. Nobaba omdala wakhe ke. Ngiyamaza ngimazi. Nonsense nje indaba. Akuyena umuntu ebengazi. Indaba lo nje Asondele ngapha ngasemoyeni ngizwa ngathi kunomoya omningi ngala. Yeah, sure umoya. Angimazi so umuntu engihlale naye kakhulu lo. Umuntu engimaziyo lo. Ongazi ngire like uyangazi singangisho ku friend like this singaya angazi yabo kulezi kodwa naso ngibizwa abhlungu masuthi yilo umuntu ongazilo umuntu ongazi wena ke baby osana baby manje wena umuntu ongaziyo wena senda sami sathi haki impela sawa yabona kuku nami makhono wayengangama ngibona wayengalunga ukuqukula yabona manje yabona ukuba ngena umuntu abe ngithi akuzama ukumfungula ngibona ukuthi ungakwazi manje ngeke nami ngivume mhlawumbe uma kuthiwa ngiyamthanda bafo mhlawumbe ngamfukula yabona makuthiwa mhlawumbe nami ngimthanda nalo mhlawumbe manje ngiyamthanda kodwa hayi ngalo usuthatha phela lothando ukuthi uzumfukule ngene lothando lokufukula liqhamukaphi ubani osekuthi ukuthando lokufukula efathi kuyashisa bana mhlawumbe sizukuya ngala kancane nami ngowesithathu njengoNkulunkulu yeah bengufisa lo moya yabona mfethu kamnandi kanje manje nashe mususidoza mfethu abo sipholile mfethu asijahile ngixoka mahala hayi uraqala hawu sondela cameraman kumele babone ungabacini uzosondela mina ke ngala hayi wena ukwazi phela ukusondela ngala usondela uyaphi ngala ufuna umthela nje noma into emuncwayo afuna ukuthi abantu phela ngeke kusuthi abala ukusuthi ofanele afodayi bancane kakhulu lapho kuzoba ngathi ngiyamdelela ice cream yana ya no ice cream ya hlambe sambeke so thenga ice cream khona abantu bazosibona isikhona eThekwini yabo kambe ngathi eThekwini yabo sikhona eThekwini Thuli South Africa mina ngisho lutho angazi lutho mina ngafika kuthiwa kunenkinga ngiyathanda yini nje ahluke ngathi ngayo kwakhe njengoba ngisho baba bese ngimali ku right like ngeke siphume kusiwa khona inyama and stuff so ngizwe ngathi ngiphi bengimthanda angeke ngapha vele ngishadele kade angihadela lo yabo manje hayi nina bathi abantu banisola ukuthi ngathi choose ani ayikho le nto ayikho ngoba naye ugcina usumjwayele and thina ke lapha ekhaya phela ayikho ingane so yini ke manje ezokwenza ukuthi omunye abe lapha omunye abe lapha ya asikho isidingo salokho futhi awukho umuthi kulento ungathini kumuntu wesifazana ohlukumezekile angakamtholi umuntu omthandayo njengamanje into engayisho kubalekile ukulinda nanokuthi lesizulu esithi inhliziyo ayiphakelwa ayiphakelwa ngempela because nami bengazazi ukuthi ngobe ngila kodwa abantu bakubona bathi uyathamba babona yes phela ngiyathamba uyathanda nje ngiyathandwa yabo ayi wena ayi nofana siya kukhamba nalo manje futhi bathi ngathi usazongqasha futhi usazokhuluma kanje nje angithi ufuna ukungiqasha bengizovela ngikhulume kanje I know fana ukutholela uconduct ozomgada manje shayile kurukuru
Kodwa ngiyafisa ukuthi uthi umvulela ikhishi, ngiyafisa ukufika lapha ekhishini ngizodla ukudla. Umretha how many percent? Maseni right hayi but 100 ibhodo lishaye. Sokutshela mase ku right. I think lesonto ngeke lize liphele engekayenzi. Mhlawumbe khona omunye into eseyikhona iya renovatewa vele manje. Mhlawumbe khona omunye ozosifuna ukuyodla manje kumele sifake iphi inamba bafi inamba kamama noma no sozofaka enkampani kuzoba khona kuzobe yakhona ekhishi futhi bengicabanga ukuthi nele kusebhala ngegama lakhe yabo sithi Vumane fast food yabo Akithi phela mfethu konke kuze kube nje mfethu wani wavuma sacela sahlala nawe phansi wavuma andisavuma nasathina sesivumile salandela igama lakho. So isiqubulo lesiright leso mfethu Vumane fast food. Oh usikhumbuza ukuthi lento yaqala kanje. Yes bese siyabhala ukuthi liqale nini yabo. And mina ngangakufuni hayi wena bengakufuni shembe ngikuzonda. Yabo indlela bengikuzonda ngayo. Yabo after ningibizela first day nga trend ngaziwa eSouth Africa yonke ngihlanya and ngangihlanya phela akekho umuntu oright ongavela aphakamisa ingubo nami ngizibone sekulethe ukuthi ngangihlanya mara manje ayishe mi happy yabo nje ngathi ngakubiza sivuke ekseni ngikubize silele ngikubize sidle breakfast isaphi konke abantu babona ukuthi ngihappy ngempela manje ngihappy manje kodwa nenjabulo mfethu unayo kwakho lenjabulo unayo injabulo kanje nginayo mfethu phela kunayo bodi happy hour ikhona kodwa nami ngiyafisa phela ukuthi ngifane nawe baba nayo umuntu odlala naye ibhola happy hour baba naye umuntu odlala naye ibhola ngiyafisa ukubala thina masithanda sidlala ibhola namanje ithephithi that sikhohliwe bekufanele siliphethe nikulena enye imoto nanokuthi manje basodini kumnandi bese into ukuthi sisihlela nje bese beshaya into encane bese ethambile yabo manje thuthi zena akazi silendeze silibeleke mfethu asembe ukuthi uzofika umuntu onethuku uthanda ukudlana mama vele hayi into ezithambile yabo izinto ezikhala kahle orich kodwa uzobabona nawe mfethu yabo kodwa besizamela wena ke namhlanje yabo ngoba njalo emehleni apha sikuthengela intihle yabo namhlanje kube khona ukuthize nje phela kusuke kuzoliwa hayibo mina nje kwawena nje ngangizwe ukuthi ngathi ngakubamba nje ngalela ngikuphonsele ngithathe yona undoda le ngiyiphonsele ngizwe ukuthi yabo bese utholapha enjabula bengikufuna yini ngoba bengakufuni ngaleso sikhathi awumqukule mfethu umqule ogcina bazothi AI yini ku AI yini qule ogcina mfethu bazokhala uwale lokhala okay ngizopheyalela engabhekile plus kumnandi ukuqukula guys kumnandi hayibo mfethu abantu bazoyibuza abantu ukuthi abantu baphuma phi labantu aphuma ke aphuma wena lo mvele khona ngiyapheka mina ngiyamondla buk yenza kanje baby yenza kanje buk hayibo awenza ayikangenzisi mina akukho khona futhi mama kumele apheke mo no kuright lokupheka kuright lokupheka kuright lokho engikwenzayo enough futhi nawo lo mzimba uflex yabo awusindi ulula awusindi uactive uyajima naye ngikhuluma izinto eziningi active imazi ukhuluma nathi yeah hayi lo lo shoot wena lo hostilivele like amafoni yonke into lapha emotini so kodwa hayi uyena futhi lo yeah nawe uyayibona into ezakuthini uthi hayi ithombe zakho konke ngiphatha kabi ithombe zakhe nokuyibona manje ku social media basebenzisa zona ukwenza uma ibuthi ngicanga ukuthi uma ibuthi amadoda khona post engiyibonile kanjalo Facebook ingihlekisile le ngivele ngafike ukuhleka manje ngibona le abantu sebathatha ama chance mfethu yabona ngento eningi mara inkinga yami i1 kulomuntu ozenza mina la ko Facebook angazi ukuthi uthembisani kubantu angazi ukuthi mesuke ekhuluma nabo uthini because mina ngisuke ngingekho ngisengabona ngijahwa ngesibhamu la mhlawumbe kuthiwa mhlawumbe ufuna nezimali kubantu angazi yabo so nje umsangano lento kodwa angicabanga ukuthi khona indoda esile bafe engafaka mhlawumbe ngiyalinganisa uma kuthiwa ufuna imali 5000 3000 for umuntu ongamazi ongazi shaya ivo video call naye
Cha phela manje phela umuntu uzozenza yena asho something. Ngithi le ubonile ukuthi ithini? Ithi ufuna serious relationship. Ithi ngifuna serious relationship. Ngoba kushuthi wena ukho serious. Thina phela siphele Hayibo. I-happy ever la. South Africa ngicabanga ukuthi ngibayeke bahambe badlale. Utheni bafuna nizoshaya umoya. Zoshaya umoya. So wathi nidlala nebhola, ibhola likho yazi. Bengizothatha ibhola ngifuna ukubona nidlala. South Africa ngeke ngibayeke bedlale bobabili. Kungazoba ngazothi manje mina ngiyona into yengane. Yabo. Kanti mina ngithanda ukuyona into yengane ngizoyiplaka nje le mic le. Ngiyacanga ukuthi uzoba right ngivuyela nomoya olwandle kube kube nomoya omningi yaba ngikholela nje sengiyomfoza inkosazazi nje bafuna unika mina ukuyimina omnikezayo manje bayeka abadlali bahambe bashaya ihoko yeah mfethu yasikwazi phela ongayishayo okay yazi besicabanga ukuthatha mfethu uvuma mfethu sokugibeza ulisho uyawazi ulisho sokugibeza ulisho sokugibeza ulisho mhlawumbe alright. Na kami ngiyagibeza ulisho manje ngimthembi lo muntu. English ngingazame ngaka. Uzongiqukula. Hayi uzokuyisa la muntu uzokuyisa la muntu yabo. Yeah. Udinga lo moya. Fanele ukuthi hlangene nawe. Ujabulile. Mina nginento ujabulile because yonke into esiyenzayo i-right. Khamba kahle konke. Ngeke phela ngathi. Naye simenzele zonke izinto ayideservayo. So I don't think senze into wrong. Ngeke ngajabula phela naye. Ebona into yakhe ihamba kahle kanje. Vele. Ujabula kufanele. Ngeke ngajabula. Awu. Right. Awu. Some preaching first lapha yabo. Yeah. Sibuka ulwandle. Sibuka zona izinto. Lapho uthola ukuthi siphumulela vele athi hey woza lona uvele phela akahluphi la uvuma hayi bona akasahluphi manje phela ngakithi sokubizana novumani wakho manje uyakayoza ya sabe ya manje thithi buka nje sikhohle ibhola ngabe siyadlala manje yabo sijulukisa manje na izabo bajulukela kanjani manje thini fana namhlanje masuka la siyapha sokwenza mina ngifisa ukuya endlini manje cha phela vele endlini singafika noma kusasa mina ngifisa ukuyalala lapha ya lala khona for how many noma awufuni kwakhe impungulo zakwakho hayi bona angifisi namhlanje ikade zakugcina ngifisa nje la ngiyafisa bekuqinisile ngikulungile mama ngiyafisa sibona ulwandle lana sisuke la mhlambe sizama ukuthi soshaya idliwayo sidle bese siyahamba
ayikho inkinga. Nala kusaqhamuka ngisho abantu abadayisa iy'buko yazi. Yabo Ilanga la. liyashisa, Kanti baphi labantu vele abadayisa iy'buko? Nalento into kuhamba imoto eziningi isicefe ngoba iy'buko zikhona Yonke into esikhwameni. sishiye kule moto Kule esihamba ngayo yabona, izolo. yabona. Yonke into sishiye Onesame laphaya. manje ukushintsha imoto eziningi. Abantu baze bathi siphakeme. Mara kuyasiza. Ya, kona Shintsha kuyasiza. imoto. Ya, kuyasiza. Kuyasiza. Kodwa manje sibuye sithole kanzima ngithi yabo. Konje uthini le ngoma bese ikhalisa siphume emakhaya izolo? Sithanda ngazi khethela yena. Sithanda ngazi khethela yena. Lezo ngoma. Umnandi maskandi baby. Wabona umpolo Wow. USA, Iran, Peace. Oh, okay. Yeah. Kodwa itheku lihle. Yeah, lihle mfowethu. Lihle itheku. Nazi ngani zakho. Bengifisa ukubona lokho konke lokho. Yeah. Konke lokho izinto bengifisa ukuyibona. Nalibhubisi. Yes. Ngathi wena. Yazi album ehlele kanje. Ngathi wena sohleli la kumina ngaphezulu. Awu baby. Abo masokumina ngaphezulu. Mara akakhonanga ukulenza mina bengizoyenza into engcono kunale. Yizi ngamcela vela dwebe thina. Akhangise ngathi. Akekho umuntu ongasidweba baby. Oh, angasidweba lo. Bangaba nomoya. Yabona kubukhona bese ngicela nje. Bangaba nomoya. Asidwebe yabo. Bangaba nomoya. Kushaya kamnandi lo moya sithanda sami. Kodwa sishiyele into yokubhukuda aziyahalela ukubhukuda masekula. Singaya phela ntambama siyokuthenga kokubhukuda. No lapha khona iphula. So ngana ngiphula lapha. All right. Bese ngena ngiphula. Lapha la ngithi ngicela ungise khona. Yes. Oyifuna yini iphula? Oh. Iphula. Sayiphuli. Mhlambe lethi sesingezake la. Sesiphethe amathawula yonke into sidlale. Sihlale phansi. Yabo. Kube mnandi. Enjoy a soft life. Kuyashisa hayi. Ma ungafuni bangikushilo. Wena okonke kwanamhlanje wena uzokwenza. Yeah. Ma ungishile same as lie. On your right guess. Hayi ubadlulula lo. Yonke into mina ngiwinile mina No, if mina ngiwinile phela ngithi ngiyiboss ngiwinile. Yeah. So yenzelwani kumuntu owinile? Unika imedal. Phela Ngizokunikani? fanele mangiwini nami phela ngikwazi ukuthuma uphuthu. Angikwazi phela ukuthi ungawini ungithuma uphuthu ngiphinde Namhlanje ngiwini. mina ngiyafila wenza yonke into kodwa ingakho ngifuna ukuthi sidlalele game. Singagijima kodwa ngizokushiya vele. Ubani uwinile. Mina akuwinile. Mina akiphosa. Yashisa. Mina mfethu iphosa. Ngiwinile mfethu hayi. Yes uwinile. Ngicela ungifukule mfethu. Ngizokukhukhula kanjani mina? Ngicela ungigugule mfethu. Ngiyakwazi sisowa. Ha? Sisowa. Hayi. Ungifukule. Awunyuki. Awunyuki. Sizodlala iTitanic lapha. Sokuba umkhumbi. Wena sihlala ulwandle. Fike ngikubambe lapha bese ulula izandla kanje phela. Yebo. Yeah. Oh manginawe. This is happy. This is happy. Ngizongena kodwa manje. Aw. Mama. Ntambama. Sukela ngishone phansi. Ntambama. Kodwa nawe uyathanda ukubeka imithetho. Hawu. Angisho wena uyazi ukuthi unesifo sokuthi into uma ufuna siyenze manje. Ngathi sivuke sihambe manje. Yeah. Uyazi usufuna sibhukude manje. Phela ngithi kuthiwa indoda umuzi ngendoda ngithi. Yes. Manje wayipho wena indoda ungethathi serious. Indoda inhloko yomuzi. Kodwa Yes. inhloko ngeke izima umqalo ungekho phela. Kodwa phela ngithi inhloko mayiyale nomqalo uyavuma uyale yangithi. Angithi Yeah. manje indaba ke phoma ngithi ngala. I'm a controller. Kuyahambisana. I'm not a controller but kuyahambisana. Okay, kodwa lento engishoyo ayidingi yonke lento leyo. Indoda phela fanele ikhulume nje, ikhuluma iqede engaphikiswanga.
yabo. Ngiyavuma babe. Uyazi izinto ekufanele oyinqumayo, iy'nqumo oyithathayo. Yeah. Zonke mina ngiyahambelana nathi. Yeah. Kodwa nje lo 2 minutes lo ngisho lento ngiyacela sithanda sami. Siyenze. Okay. Yes. Ngase ngilalele ngiyakuzwa. Yes. Ave ngilalela kodwa yabo. Vele ngiyalalela. Yeah. Ingakho nami ngokuyalalela. Yes. Ukuba ulaleli ngaba ukho nami. Nami ngokunjalo. Njengoba ungizwa nje. Yes. Ukuba ungizwa. Ngaba ngikuzwa. Ngisho ukuthi ngiyakuzwa. Ukuba ngikuzwa ngaba ngikuzwa kanje. Yes. Akithi sisho njalo sisho ukuthi uyangizwa. Ukuba ungizwa ngaba ngizwa kanje. Yes. Kwaze kamnandi eDurban. Yabona nolwandle liyabona bebe ukuthi lipholile nalo. Yabo. Look clean. Ikona ngathi avela. Celebrate thina kulwandle. Ikona ngathi avela ngene kulona nje yazi. Celebrate thina ke. Ikona ngathi avela ngene kulona. Yabo. Ngiphothela. Maseluhle kanje. Shona la. Shona phansi la. Ome ngiyozwa. Hayi bo. Ufuna ukufa mina ngibe umfelokazi futhi. Ngeke usabona. Hayi bo phela umuntu usuka la uyena uzofa ungishiye. Ngeke ngife. Uzofa. Angithi yazi phela ukuthi unendoda. Indoda is strong phela. Not emanzini. Ha? Not a beach la. Ufuna ibe strong nje phela. Hayi bo, iyazi indoda kumele ibe strong. Iyazi indoda kumele ibe strong. Uzoba strong la. Shuthi mina ngoba umfelokazi again. Kuyenzeka kanjalo. Angikazi phela angikazi. Ngeke senzeka phela kanjalo. Ngoba Ha? ngoba Sekwenzeka kwadlula manje. alright ngicela ungayiphonsile la. Yes. Ungayiphonsi. Ngeke asamsolunguzo mhlambe khona oshaka ngala. Yasibona ushaka nje la. Ha? Lo shaka lo ushaka because khona noshaka Zulu baby. Omuphi? Lo shaka lo diamond ushaka ba. Kanti angithanda yini? Hayibo. Angithanda. Hayibo. Ukuba ngikuthandi ngaba ngikho la, ngaba sikho la. Hayi kahle. Ngempela. Kahle ubusekela. Hayibo. Ungazi uthi iphotha la ngibuka kulamanzi kanje. Angcolile la. Baby, Ya mama. yini engichaza ngayo? Hawu. Sekutheni manje? No. Ngiyabuza ngifuna ukwazi ukuthi yini le engichaza ngayo. Yeah. Usho ukuthi wena mangaqhamuka intombi Yeah. enjengami, like enjengami, Yeah. naye ungayithanda futhi? Angithi yazi ukuthi into efanayo ukuthi akuyona kwazi lokho. Ushosho. Into efanayo akuyona so nontombi ngeke ngikwazi. Enjengami. Ngeke iqhamuke. Kuyoba ngawena lo, mina ngobe ngazi ukuthi akuwena baby. Ngoba impatho, injabulo, uthando, ayinako. Okay. All right, ngiyabonga. Yeah. Ima wena kanti ufuna ungitshela ukuthini wena? Yini le mhlambe ufuna ungitshela yona engingayazi mina? Futhi wena kahle kahle wena so ungifuna ukungitshela ukuthi mangaqhamuka umuntu la onjengami ungangishiya uhambe kuyena. Pho inkulumo yakhe iyaphi kahle? Abekho abantu abafana nawe baby. Cha, phela ngifuna le nkulumo yakho, le nkulumo isiyaphi le nkulumo? Inkulumo yami sekuthenini. Yazi ukwashisa ke nalelo wathi upholile. Ncese. Into yami sekuthenini. Yeah. Angithi yabo la emhlabeni like la eSouth Africa. Abantu besifazana abafani. Yeah. Nami angifani nabanye. Yeah. Ya. Ne. Angithi uyavuma ukuthi angifani nabanye. Awufani nabanye kusasa. So angazi ukuthi umuntu wesilisa kukhonani la, yabo. Angithi yakhumbula ubona umuntu wakho ufika naye lapha endlini. Wagcina usumyeka. So kubuye kube khona lokho ukuthi maybe one day uzongishintshela. Ngeke ngishintshele. Ngiyacela ungangishintsheli. Wena usungashintshela mina, hayi mina ngishintshela. Ngeke ngikushintshele mina ngoba ngiyakuthanda sibili. Ngokudubula ekseni.
Ungamdubuli. Ngokudubula Uzosithatha phi isibhamu? Uyasazi njengoba sababa skephi. Saziwa yimina nje wena usazi. Hayi uyofanele unginikeze manje. Ngeke sithanda sami ngeke ngikunikeze. Ngizohamba ngathenga sami. Oh, alright. Ngizosithenga. Sakho lesiya yesami. Ngosithenga nje manje masenyana ngibe. Nami ngizodubula abantu ngombayibhayi-ke manje ngangizobona umuntu onomcondo lokho ehamba eduze kwabo. Cha phela fanele ubayeke abantu phela beze kumina. Hayibo. Hayibo. Wona ukuyibona inkosi ihamba yodwa. Nawe uyasho inkosi. Ngiyinkosi phela. Sinoma inkosi kabani manje? Hayibo. Inkosi yami. Wena unkosikazi yonke into ehlela kuwena. Manje uma ngibona ngihamba nabanye ukhululeke. Kusho ukuthi vele ekugcineni ngicamela la. Nginesikhwele nje uAbrahama wami. Yeah. Ngeke. Yeah. Yabo mase ngicamele kulesi sifuba saAbraham khohla zonke inkinga. Inkinga eqhamuka plezo. Nje yonke ngikhohla nanokuthi sisemhlabeni. Nanokuthi konje kuyavuka emhlabeni, konje kuyavuka kudliwe. Mangilele la. Uba. Wow. All right. Asabe mina ngifuna amanzi. Yeah. Yeah. Uyakubula kunemoto bese itshela ukuthi iyona le. Yes. Angithi ngizose emotweni. Yeah. Yeah. Awubheka ngithi siyadala. Yeah, siyadala. Ozofika kuqala lapha emotweni. Yeah. Yeah. Move. Okay. Asam. Siyaropa, soqala ukuropa. Ngokushiya